Ngiyabutha nginibiyelele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama limamsizi aka Nkosi yoRadi. Uma uqala kule channel qinisekisa ukuthi ucinezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Le video ke wengenza ukuthi sizokwazi ukuthi idedele njengoba injalo kodwa ngizokwazi ukuthi ngikunike yona lapha enambeni yami ka WhatsApp engizoyishiya ekugcineni. Wengenza kwethu ngiphinde nginibiyelele namukele. Uma uqala ngena kule channel qinisekisa ukuthi ucinezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Wengenza kwethu le video isabalele enkundleni zokuxhumana abantu abaningi bayakhuluma ngalo babeka imbono yabo ehlukahlukene izingane ke zesikole kade zenza ucansi public ke oyengenza kwethu le video ke ithinta abantu abaningi kakhulu. Ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ngicabangani ngale video. Ahlala lapha ku comment section. Inamba yami ke ka WhatsApp engitholakala kuyona ngizoyishare lapha ke kwi comment yokuqala kwi first comment. Ungakhohlwa ucinezela usubscribe uzothola zonke izinto engiyiposta ezitrendayo kuyona ke le channel.